radio that makes you happy. Intezo. Bekunzima ukuqhubeka impi yomphakathi nabalisa ababili abalingisele eminyakeni engu-28 no-32 ubudala abangaziwa ukuthi bangabaphi ngolesihlanu endaweni yaseMbodla. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukele kwi-radio Inkezi lami igama ngofeze ngituthu ngakho malo bathi ilasbon amagumede mhlambe emangabe usemusha la ekhaya ngizophinde futhi ngicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi ke nokushare ikhona okukhulu kunakho konke bafethu udaba esiniphathele nodaba esesiqeda ukukhuluma ngalo lapha noludaba oluthinta insizwe empili lapha ebeseksabalele izindaba zokuthi zingamaZimuzimu lapha ke insizwa zasendaweni yakwaMagaba lapha ngomthombo weMCR News lapha bewufundeka kanjena bekunzima ukuqhubeka impi yomphakathi nabalisa abalinganisele eminyakeni engu-28 no-30 ubudala abangaziwa ukuthi bangabaphi ngolesihlanu endaweni yaseMbodla. Kube ukuthi labalisa baqhamuke ngasemakhanisi kwathi endleleni badibana nomfana bamthumba nokuthe bengaphansi nasemfuleni ingovume ehlathini bamgawula ngocelemba kwaqhamuka imoto bebaleka lo muntu abamgawulile wasinda kanjalo waseke bephuthunyiswa esibhedlela kanti lo muntu owayehamba ngemoto abesehla umkhosi umphakathi waphuma ngobuningi wathola ukuthi labalisa nokwabe sekuqala impi phakathi komphakathi kanjalo futhi nabalisa okuthiwa oyedwa uyakhanya ngokwebala kanti lo munye unebala elizothile ekhanda ubekade ephothile bobabili abalisa kuthiwa indlela ababelwa ngayo kungathi banezilwane emzimbeni ngoba ke bebengayiphansi futhi benqunu nokwathuma umphakathi ubashaya bavele badonsa izinduku zomphakathi umphakathi uvela uhlakazeka baleke kuphinde kuqale phansi kwangathi ke uma sekufika amaphoyisa kwafana kwangaba kanjalo nomehluko indlela ke ebekade belwa ngayo kubika ukuthi kwaze kwabela ama-pepper spray amane lapha amaphoyisa azama ukuba futha ngawo kodwa ke awasebenzanga kubika ukuthi ke ngenkathi kuqhubeka le impi omunye ubephelelwa ngamandla waphansi lo munye amlume ngamazinyo athi vuka silwe ndoda ngeke sishawa amathonga aphinde ke aqale phansi impi njengoba bebephethe nocelemba kanjalo futhi izinduku oyinduna esebhambana nophinda bambesana nenduna yaseMbodla umnumzane Mvangeli Ndlazi ukhulume neMCR News bengazi nokuthi uzothini ngoba belokhu ebabaza veze ukuthi akayazi lento enjena benzeka lapha labantu amaphoyisa kade bethusa ngezibhamu bethi lutho niyadlala nelokhu ke akusebenzi kithi besho nangempela bangadubuleki vele labantu mawuthi ulalela ukukhuluma kwabo ngathi bakhuluma iswati hey elabantu bebevele baqonde ngomphakathi nocelemba umphakathi uvela uhlakazeka uma uthi umphakathi ubashaya ngezinduku bavele badonse lezi zinduku beyibusele kuwona umphakathi amaphoyisa umetha balahla ocelemba bagolozo njengoba nelinye iphoyisa lisela gawuleka bekunzima lapha uthi chaza ukuthi akaza ayibone lanto enjena njengoba ekade benqunu bangaqokile kuthe lapha sebephelela amandla umphakathi wathola ithuba wabafasa ngentambo emqaleni wabadonsisa okwezihliphi zezinkomo yize kunjalo kodwa bebengafi kodwa ke ekugcineni umphakathi ubanqobile njengoba begcine beshonile bafethu libhale kanjalo lapha iMCR News ekade ibika lolu daba olwenzeke lapha endaweni yaseMbodla lapha nokuthiwa ke kutholakala abalisa ababili abalinganisele embehweni eminyakeni engu-28 kuya ku-30 ubudala lapha nisokusabalela izindaba zokuthi bangaMaZimuzimu kodwa ke awuhlali impela kuleli khasi ngiyeza nama voice clip ekade kuphawula abantu abangomakhelwane nabalisa abesekusabalela izindaba zokuthi kunamaZimuzimu kungizoza enazindaba ngaso lesikhathi kwakho nje ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bafethu sindaba ezibhlungu kakhulu lezi ezithinta impela insuku zokugcina esesiphila kuzo lapha kodwa ke ngodaba olugcwele uzozela kumakhelwane wabo lapha okethe ukuphawula ngalolu daba ngenza ukuthi ke nisiphathe kahle niphephe nibe nosulu mnandi ngithanda kakhulu.